Hayi ugcine efikile-ke u-Opa uBrown Mkhothi kwi-ad hoc committee emva kwesikhathi eside bambelela ngezidindi zabalazi impela engafuni ukuya lapha. Ithi hayi uyasaba kuleya ndawo leya. Wafika-ke ezothula ubufakazi bakhe. Hayi fika inkosi Malanga le idle isudi yayo le ye-perfect wedding. Bekumama Bolo nje unganakile. Amkhumbula umama Bolo we-ANC owayebhizi ijahana ne-EFF lapha. Bagcina bemxoshile ku-ANC. Nango uBrown Mkhothi efika lapha. Bengaseyena-ke kodwa lo Brown lo okade bizi intatheli ekwazi nanokukhuluma enza yonke into. Nkosi yami ubengasakwazi ukukhuluma, ubengezwakali noma ungambekela umbhobho njani. Ubephansi uphume lapha okuningi esekuvumile. Angazi ukuthi ukwenze kanjani kodwa lezi zinto abeyivuma izomfaka enkingeni ngoba ubethinte kakhulu amagama abantu. Basenokumbopha ke lo wambhemu lowana. Eshula ubufakazi bakhe ushilo into somabhizinisi. Wangakushiya ukuthi futhi ubuyabe uJames Bond. Abuye futhi uyena nje ophethe kwezama agent nezipayi nama informer kuningi lapha ekhanda lalo mbhemu lo. Ayikona uyichazile nje. Kudideka abantu namathayihla amaningi akhona ekhanda lakhe. Now mase ngingenwa-ke obunye bobufakazi bakhe ayibhalele bona kwi-statement uthi kunengxabano ekhona phakathi wenkosi uMisuzulu kanye nabafowabo. uMisuzulu yena uhamba noGeneral uNhlanhla Mkhwanazi bajaha abafowabo lapho kubangwa indaba yezimayini zamalahle. uGeneral usebenzisa iPKTT ukujaha abafowabo benkosi la uMisuzulu oSimakade nabanye sebeze bamfakela icala-ke ngoba besaba. Kubangwa lapha amalahle bona ngesingabo uMisuzulu kanye noGeneral Mkhwanazi ngenxa ukuthi bona bayi-CIA bahamba neMelika. Amalahle bawafuna ehambile edayiselwe uIsrael. Kanti leli linye ithimba lona lifuna amalahle adayiswe eChina. Mase beyibuza-ke inkosi leyami le nayi abukho ubufakazi as usual. Useke waya nje ekhenye ukufuna lobo bufakazi kodwa nanamanje akaphethe. Nayizolo kube ngaphethe. Kuyinto nje ayisusela yona ekhanda egcine kuvelile ukuthi ingozi kangakanani. Uma usuyibuka lento yakhe akayisuseli yena ekhanda lakhe. Ezinye zezinto ezicishe izifane nalezi ebeyishoyile likhehla ekuthiwa uPaul O'Sullivan ekuthiwa bayazenza ukuqamba ingxabano nesiphiciphici entweni ngenhloso ukuthi abantu kungabi khona uzinzo. Laphana-ke babheke isizwe samaZulu ukuthi singabi nalo uzinzo. Basebenzisa nalokunqakisana ngobukhosi obukhona bayabufaka nabo ukuze bahlephule kube namaqembu amaningi ngaphakathi. Bajikijela wonke umuntu ababaziyo ukuthi kuzokwenza ngempela kube nama-friction noyanhlukwana enkulu laphana. Uma ngabe bededelwa abantu abanje bagide phezulu kwesizwe esikhulu kangaka kuyingozi lokho. Theli yoshona koDilanga ubeseyisholo yena ukuthi hayi akanabo futhi nalobufakazi ukuthi bona labantu athi bayimpimpi ze-CIA uphiko lweyimpimpi lapha esheya eMelika okuMisuzulu inkosi uMisuzulu kanye noGeneral Mkhwanazi. Uxolisile-ke kakhulu kubona waxolisa nasezweni. Washo ukuthi futhi akaphethe ubufakazi. Angazi ukuthi ubengalalingana ejele ezinto ezisimanga kangaka. Isimanga esingaka uMr Perfect Wedding. Hlokohlela la. Ungakhohlwa ukulandela ipage. Siloke size nazo nje nga-1 nga-1.